Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asibingelele makholwa egameni lika Jesu. Hallelujah. Inkosi khona phakathi kwethu ngamandla. Sibingelela abasemakhaya ezindlini. Cela basiphe nje u10 minutes. 10 minutes endlini. Usiphe live lo myakho eradio ne TV. 10 minutes kodaba luka Jesu. uNkulunkulu wami baba siyabonga. Ufuna sibulele. uTimotheo wokuqala isahluko yesesibili ivesi lesithathu. Funda ke sisi. Timotheo wokuqala 1 Timothy chapter number 2 from verse number 3. Lokho kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Imake sisi imake. Lo mzalwane usilethela into la uthi lento inhle. Yebo. Athi emehlweni kaNkulunkulu. That means kunezinto ezinhle emehlweni kaNkulunkulu kodwa uthi lena izedlula zonke le ayishoyo ukuthi abantu basindiswe. Uthi lena inhle emehlweni uthi bonke abantu basindiswe. One more time. Lokho kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu. Siningi into ayibongwayo. Yes. Siningi into ayibongekayo ezinhle lasho siyazibonga kodwa lokho kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu othanda ukuthi bonke abantu benzeni abantu Basindiswe. Ubasebenzelani Bafinyelele ekulazini iqiniso. Lo umuntu khasi ukuthi ngale kwensindiso alikho iqiniso. Oh Jesus. Lo muntu ekhuluma lana uthi bonke abantu. Lalela-ke mfethu ngihlala kancane. Mathi bonke abantu akasho ukuthi abakhonze ematendeni. Yebo. Le ndaba yensindiso eyabo bonke abantu. Uthi kuhle ukuthi bonke abantu. Hallelujah. Jesus. Basindiswe. Bonke abantu. My God. Masebesindisiwe bafinyelele kulazini. Uthi uJesu yimini indlela. Oh Jesus. Yimini iqiniso. Yebo. Yimini nobomi. Hallelujah. Akathoni bandini endlela. Oh yes. Akathoni bandi ayazi indlela. Jesus. Akuthethini. My God. Akathoni bazininzi indlela. Oh yes. Uthi uJesu yimini indlela. Hallelujah. Yimini akekho oyindlela. Jesus. Akathoni ukuthi nginobomi. Yebo. Akathoni ukuthi siyobomi. Yes. Uthi mina ngeke. Yebo. Ophatha ubomi mina. Jesus. Ophatha ubomi athi mina. Hallelujah. Funda ke sisi. My Jesus. Funda. Ngokuba munye uNkulunkulu. Hayi woka. Bangapha uNkulunkulu. Munye Hayi uNkulunkulu. wazona abekho baningi uNkulunkulu. Lwazi. Hayi abekho nje baningi uNkulunkulu. Bayakurobha baningi uNkulunkulu. Munye uNkulunkulu. Hayi abekho baningi. Jesus. Lasikhuluma ngaye ulethe kuhle emehlweni. Hallelujah. uNkulunkulu yedwa ulethe kuhle kawanele. Amen. Munye uNkulunkulu. Yebo. Munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Munye uNkulunkulu. Yebo. Esamunye njalo. Munye nothenjiwe. Ukulamula uNkulunkulu wakhe nabantu. Ayisiyani. Munye uNkulunkulu. Munye nomlamuleli. Oh Jesus. Abekho baningi umlamuleli. Hallelujah. Siletha umlamuleli. Hey. Ayedwa. Munye. Ophethwe amazulu. Wasemhlabeni. Wabula umhlaba. Wazakala ethi, "Hosani." Hey. Wazakala ngamehlo. Wasuka thina. Beconference sayivalwa. Wathi khona yini omilayo? Akaze kimi. Yebo. Ngimphuzise. Wathi khona yini?
baxabana lenza bayize kakhulu kodwa kwakufika ukutha phakathi kwaNkulunkulu nomuntu manje munye umuntu othenjiwe ukubuyisela abantu kuNkulunkulu noNkulunkulu ebantwini Jesus unasisi umuntu uKristu Jesu ayi no brother no uyibeka icateta no akasho ukuthi abaprofeti abathenjiwe amen yebo no akasho ukuthi abapostoli abathenjiwe Jesus ukubuyisela umuntu no brother akayisisisi no brother nkosiyami akafundisa imibuzo ukuthi umuntu lothenjiwe uthi ubani umuntu obani nomuntu uKristu Jesu owenzani ozinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esiyiso yiso isikhathi sobufakazi yebo Nkosi ukuthi khona owayinikela hayi nkosiyami ukhona owayinikela othi iBhayibheli uNkulunkulu wamenza isono wakhona isono zabantu uma ebulawa akwafa yena isono ezibambile abantu oh my God zonke isono ezidliwa abantu sezafa uJesu wafanele Yesu kuphelile akakhulumi ngaye ukhuluma ngesono haleluya isono saphelele manje senzani-ke thina sizonanda abantu haleluya sizonanda abantu nansi indaba lapha ku-2 Samuel chapter number 9 woza mfuna mshumayeli woza sengiyabala 2 Samuel chapter number 9 oh Jesus from verse 1 to 8 okunomfana la hayi nkosiyami lithi iBhayibheli igama lakhe uMephibosheth okunomfana oMephibosheth Jesus nomfana usendaweni ebizwa ngeLodibar umucwaninga kahle indawo akuyo indawo yabantu abalahliweyo indawo yabantu abanosizi abanganathemba manje kuzwakala iphimbo liqhama ngasenhla endlini yenkosi limemeza umuntu olahliweyo umemeza iphimbo endlini yenkosi ithi le nkosi ngikhola umusa umusa ungeza ngiyolanda abantu abalahliwe haleluya abasathuma umuntu athi hamba umlanda hayi nkosi ithi ke le ndoda ukhona kona endlini kodwa ngicela ukusukela emntwini othi ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa hayi nkosiyami nginobunyonga bami haleluya ngilimalile endleleni Jesus ngivela emntwini othi I love God but kodwa lesisimo sami Jesus ngiyayithanda inkosi kodwa lento yami mayiqeda lo mfana ithi le nkosi hamba umlanda Jesus ekhona ukodwa wakho ngokahamba ngifuna njalo imali endoda izomlanda singihamba izomlanda le ndoda nomfana akakholwa ukuthi umuntu onjengaye angathola isimemo Jesus sokuthi uyabizwa itafuleni lenkosi akakholwa ukuthi abafana nami abasadle mfana usho nami yini endilimale endlindlela ibe siphendula le nyeku ithi kanjalo-ke ukububona kuKristu uyisizalwa sitsha haleluya ithi le nsizwa mina ngiphuza ijiki hayi akusekho ukulahlwa Jesus uKristu Jesu haleluya awukazi kahle ngabulala umuntu hayi uJesu wenzela labo haleluya athi inyanga iyafuneka kwabagulayo athi nawe uyabizwa athi wena ungazi mina siyahlupheka ekhaya athi wezomposi hayi nkosiyami elwazi
imizimbo yakhe. Athinalela ngomile athi uyena ophethe amandla. Jesus. Hallelujah. Ujesu mawo. Asibuyisela kuye. Asibuyiseli. Ifana yiniphi. Asibuyisela kuye. Ifana ekhulu. Hey, come on, Lord. Yeah, come
ngesikhathi secorona. Jesus. Nangu Hallelujah. uyathanda basindise. Hayi Nkosi yami. Ikhona icorona. Hallelujah. Bakuthanda basindise. Oh, Salamanda. Nawe khanda. Ayathanda uNkulunkulu. Ngokuba munye. Hayi. Janiso munye. Yabona tata. Yena uphethe khona uNkulunkulu yedwa. Woza Dlamini. Oh. uGidiyoni eqashile. Ake wafika uGidiyoni impi yakwa-Israyeli ihluliwe. Ake wafika isizwe sonke siphelelwe yithemba. Uma efika ethumela ingelosi akakhulumi nje iningi kuzwakala ngengelosi ifika ithi Gidiyoni awe. Kunamandla namandla azolandwa. Hey, Dlamini. Abantu sebambise ngesimo sakho. uNkulunkulu unesasa nawe. uNkulunkulu uba nomqobi azolandwa. Yebo. Kunamaqhawe azolandwa. Satshela umuntu ukuthi yekela isimo sakho. uNkulunkulu abuka wena akaboni isimo sakho. Oh yes. Kade bebuka wena ubona iqhawe. Yebo. Hallelujah. Uthi phaka sebambile sebhala uthi sinamandla okukwenza konke Kristu osiqinisayo. Esinisayo. Hallelujah. athi thina singaphezulu kwabanqobi uKristu sithandile. Yebo. Hallelujah. Munye. Umnumlali Munye. Munye ufundisa ungesi. Munye ufundisa ungesi. uNkulunkulu uthanda bonke abantu. Bonke akakhethi balala akakhethi mzalwane. Uyena nje uyathanda. Akayendaba nesimo sakho sithanda. Uyathanda uthando. Uyabona nje ukuthanda kwakhe. Sifuswa uthando. Yebo. Bonke abantu wathanda kangayizwe. Yebo. Wanikela ngendodana yakhe. Laphandoza lamabhande. Laphandilelo. Yebo. Uyathanda. Ngeyodwa wathi kuphela nje. Ngeyodwa sisanda nenyenye. Oh, Nkosi yami. Wabona le. Ukuthi bonke abantu bafinyelele emazini. Bonke. Wabalabanza. Bonke. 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 Bonke abantu. Bonke. Akuba. Izwe. Ulabashali. Yebo babethu suthanda bonke. Yebo. Ephatha amazolikhoni. Ya. Ukuthi laba bafuliyo. Ya. Kodwa eliyathanda. Ya. Nabamphikayo. Yebo. Kodwa eliyathanda. Ya. Nabamsodayo. Yebo. Kodwa uyathanda. Ya. Nabambethela. Yebo. Kodwa uyathanda. Yebo. Bonke abantu. Sifazane. Nama ngikulala. Kodwa hamba. Washaba baba. Awukabisona. Ukabisona. Wena njani? Wena othaniwe. Hamba. Futhi munye nomlamuleli. Hallelujah. Uhlala ukhaya. Munye wesima uNkulunkulu. Munye futhi nomlamuleli osamandala othanda bonke. Asifale amahlothe sithandayo. Siyakhuleka manje. Siyakhuleka manje. Uma khona namhlanje uNkulunkulu impela mngenikela kuwe. Please lift up your hand. Siyakhuleka manje. Siyakhuleka lapho khona ekhaya. If you are to receive Jesus, phakamisa isandla sakho sawa right.
Nkosi namhlanje ngiyakwamukela. Ngene empilweni yami. Namhlanje Nkosi ngiyakwamukela. Ngene empilweni yami.